Ukhipha unqambothi le album kaMaskandi uthembisa ngokuyeka umculo ngoba ngelele phangamukele kule makhaya kwesimanzonzo lethela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile ne-fans card mbule makhaya abantu abaningi kakhulukazi abantu bamaskandi basasale bemangele ngempela emva ukuthi umculo Maskandi usanakhipha album yakhe ngempela eshisa ikhotha uNavigator umfowagcoza abantu abaningi bamazi ngoKing Gugasi nenkosi yomntalaphi yasho ngempela ukuthi ucula kwakhe ngempela kumkhathazile waphinde futhi kwamnqinda amandla yasho ngempela ukuthi ngenzeka ukuthi le album asanda kuyikhipha album yakhe yokugcina usho ngempela ukuthi ukhipha okamandla akhe njengoba efuna ukuthozisa abalandeli bamaskandi ngoba ngenzeka ukuthi ubesekhipha nje besekhipha le album yakhe yokugcina yasho ngempela ukuthi abantu abaningi ababoni ngempela ukuthi kade ehlukumezeka la kuMaskandi uthi ngakho ke sekhetha ukuthi avele ashiye ngoxolo umculo waMaskandi abeka amakhokhethala omunye ozakwabo kakhulaza umroza Fandam usho ngempela ukuthi abalandeli bamaskandi ababoni ukuthi umculo waMaskandi uhlukumeza kangakanani baze bebone ngokuthi uthatha amakhokho wabeka ethala. Sakhuluma lokhu baningi abaculo bamaskandi ngempela bashilo ngempela ukuthi la emculweni ngempela ziningi izinto ezibanika i-depression. Bukele emakhaya ke ngaphandle kokuthatha isikhathi eside izona indaba engithenga phathela zona esikhathi samanje ake hlangane futhi ngokuzasiza ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba ukuthi abalandeli bamaskandi bekhethe ukushiya la emculweni kaMaskandi. Siyabonga.